Sanibonani babukeli, kusaseyili champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo imafiki ngayi heartbreak. Ngoba niyazi ukuthi inhliziyo zabantu zibovu, ziyigazi, zilimele, khona bephuka, khona bephuliwe ngikhuluma nawe, khona basazophuka. Babhalaka abantu. Babhala abantu basibekele indaba zabo njengoba zinjalo, sibese thina sesinethulela zona zinjalo. Namhlanje sibhalele omama lana uyasibekela la kudaba ukuthi eyakhe inhliziyo yephuka kanjani. Mangingachithi isikhathi ngoba isikhathi phela into okuthenga. Mangibe sengena kulo udaba lwakhe lunjalo. Lofunda kanje ke lo ndaba. Sanibonani emafiki. Ngisacela ukungazidalula igama. Ngaphula umyeni wami inhliziyo ngesenzo sakhe engingasazi ukuthi sadalwa yini. Namhlanje ngisazibuza ukuthi ngabe kwadalwa yini konke lokho akwenza. Eminyakeni emithathu edlule wangishintshela umyeni wami. Wasenongalala endlini insuku zibe 3. Athi mayibuye ngimbuza ukuthi ubekade kuphi sonke lesi sikhathi. Angivukele ngolaka, angibhokele ngolaka, ngithembisa induku. Ngiyothula ke ngoba phela ngiyamazi ukuthi mase ithembisa induku yakushaya ngempela. Saqhubeka lesenzo sakhe. Kwathi emva kwezinyangana nje wabe sephuma ekhaya wazihlomela umkhukhu nje. Wahlala kulo mkhukhu ayohlomile. Kwahamba isikhathi wazakhela nje indlwane encane. Wabe sethatha umfazi ahlala naye. Angithi intombi ngoba phela kamlobolile lo muntu. Wabe sehlala naleyo ntombi. Bayakha nje kumanje basaqhubeka basakha. Ohleli naleyo ntombi. Ngazama ukuyokhulumisana naye ngiyombuza ukuthi yini kanti le ngake ngamenza yona. Kodwa akazange afune ukungitshela ukuthi yini ngamenza yona. Ngoba kuyabonakala ukuthi inkulu le ndaba eyadala ukuthi agcine sengishiya, kodwa engazange wahlala nami phansi wakhulumisana nami ukuthi inkosikazi u1 no2 no3 akangiphathi kahle, kanti no4 no5 naye akangiphathi kahle, u6 no7 kawukamenzi. Akazange ahlale nami akwenze konke lokho. Namanje ngisazibuza ukuthi ngabe yini inkinga yimi uyi inkinga. Kodwa ngikhumbule ngenza okubi. Bengimnakekela ngimhlonipha njengendoda. Kodwa uyena nje ubengihlukumeza. Mase ngangena endleleni awayengihlukumeza ngazo, wayengishaya. Wayengishaya ngishayele nento encane. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi sithi silele. Mangiguquka avuka umntwana ngephutha abese yakhala umntwana. Uyobe sevuka ke sethatha ibhande angishaye khona lapho ukuthi ngimvuselana umntwana elele ngoba phela yena ufuna ukulala kusasa emsebenzini. Ngangishawula nje izinto ezingasile. Wayengibulala ngenduku. Engijolela futhi engangifihleli. Ngoba ngangithi noma kwenzekile yakhala ifoni yakhe ngikhona. Ngithi mangiyibamba mhlambe esaphumile. Kuphendula intombazana ngibuza ukuthi uhlanganisana wena nobaba isho intombazana ukuthi umuntu wami lo. Ngeni mangifika ngimbuza. Angingene ngempama ukuthi ngihlangana naphi nendaba zakhe. Ngihlangana naphi nefoni yakhe, ubani obethe ngibamba ifoni yakhe.
uyongishaya-ke lapho abe saphuma ahambe engathi akwenzakanga lutho. Nami ngisale ngibuhlungu, inhliziyo ngikwatile, ngipheke ngingamphakeli ngisho ukudla. Uyofika ngishaya ukuthi ukudla kwakhe wayengingamphakelanga, ngambekela. Ngizama ukum-understandisa ukuthi baba uhambe singekho right, ungishayela into engekho. Nami bengikwatile, athi ngisithathaphi isibindi sokukwata, ngiwuthathaphi umthetho wokukwata ngoba phela uyindoda kulo muzi. So mina sengiyakwata, sengiyazenzela, uyongingena ngenduku into engapheli. Kwaze kwaba uyangishiya-ke kanjalo, ngize ngisola ukuthi kusho ukuthi ubengasangifuni. Okubuhlungu ukuthi nengane lezi akasazinakekeli, ubhizi nalwana Ondindo ahlala naye. Bengisathi ngeke ngizoveza ukuthi inhliziyo yami iyephuka kanjani. Kubuhlungu ukuba yimi ngiwangivuka nalezi ngane kwazise nesimo asikho kahle emasentini. Kodwa ngiyothini? Iy'ngane zami kumele ukuthi ngiwe ngivuka nazo. Ngithi noma ngiya kuye ngiyomtshela ukuthi iy'ngane ziyamdinga, angifusekise, ngiphume ngiyoshozela. Bengithi angeke ngizoveza ukuhlukumezeka kwenhliziyo yami nosizo engilithwele emahlombe ami. Ngiyabonga. Baba Ukele, niyazwela ukuthi umama akukho mnandi enhlizweni yakhe, kubi, indoda ayimphathanga kahle. Ngisacela ukuthi kube yini-ke nikhuluma naye, nimtshele ukuthi angasizakala kanjani, yini engamsiza.